Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer umazi kwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kwi-Orlando Pirates amabhakabhaka. Orlando Pirates kubiwa ukuthi ke ingase ibolekise ngomdlali wayo waseswini laphaya uSenram Danson oke wagijima kuyona ke iMDC yayo ke iOrlando Pirates ayibona impromoter yakuyona ke iFirst Team waphinde ke washayela iOrlando Pirates igoli elimnandi kakhulu owalishaya against iMamelodi Sundowns. So ngenxa ye-game time angayitholi ke kuyona ke laphana ke iOrlando Pirates ekubikwa ukuthi ke ibhakabhaka kanjalo neqembu iOrbit College engathi ke impela uzoya kugijima kwi-Orbit College ngokwe-loan from laphana ke iOrlando Pirates until kuze kube ukuthi ke mhlambe iOrlando Pirates iyobe isimdinga then ke bese buyela ke kuzona ke ezimnyama. Kodwa ke nje okwamanje iOrlando Pirates ifuna ukuthi ke imbolekise ngenhloso ukuthi ke athole i-game time laphana ke uSenram Danson wazo ke laphana ke ezimnyama amabhakabhaka iOrlando Pirates. Ke like ivideo, subscribe ku channel, mina nawe asihlangabezana kwivideo elandelayo. Neyisale kahle.